Kuyintokozo kakhulu ukukhuluma nawe kuyi-channel. Sibiyanga ukuzehlisa nokuyithoba. Kama uPastoring. Sicela ukuthi-ke kuthole kubalekile ukuthi usubscribe, uthole kubalekile ukuthi ulike le video, ukuthole kubalekile ukuthi unikele at least nawe ngemali ungakwazi ukunikele ngayo every month kuyi-channel. Ukukhombisa ukuthi you do get usizo sokulidinga. Siyakunikeza isikhathi osukusidinga sokuthi sikhulume nawe ukuthi kuphendule la kuyi-channel, nanokuthi futhi siyakunikeza nethuba lokuthi ungakwazi ukukhuluma nathi personally usense inamba yethu. Sibheka la iphupho elikakhethiwe Duma ukuthi ngiyabingelela. Ngiphuphe la kucentwa igceke emzini wami. Bekudaduni lesingane zakhe zamadolobhazane ebezingincedise ekuhlanzeni igceke. Angazi ukuthi usho ukuthini. Bengicela incazelo. Ukuphupha ushanyela, ukuphupha ucenta nokuphupha ukoroba kuyafanana, kucishe kufanane. Kuyafanana, kusimila singasho nje. So number 1, ukuphupha ucenta sithatha nje ngophawu luhlomo ucenta igceke ngoba lokho kusho ke isinyathelo esidingakalayo sokuthi usukume uthathe isinqumo sokukhipha imithi engalungile, noma kungasingathi kunezinto ezingcolisa ikhaya noma umndeni wakho, noma ke wena uqobo okumele zikhishwe ngoba khumbula ukuthi umuzi umelela wena siqu, umuzi uyaba umelele futhi umndeni, noma umelele isizwe, noma a group of people, an organization. So in this case it could be you, it could be your family, or it could be a real house edinga ukuhlanzwa ikhishwe imithi ethile noma izidinga lungile yabona. Number 2, uma uphupha ucenta futhi usithatha ngophawu kakhulu uma ucenta igceke ngoba ngasho isinyathelo esidingeka sokuthi usukume uthole isixazululo sezinkinga ezikukhungethe futhi ezikuhluphayo yabona. Kodwa komunye uphupha ucenta ngophawu ucenta igceke ngabeli usho ukuthi wena umele umsebenzi onzima ukulungisa impilo nokushintsha isimo sakho esibi ukuze sigcine sinjani singcono. Number 4, uma ucenta uthatha ngophawu luhlomo ucenta igceke olusho ukuthi ke usuke uzothatha isinyathelo sokuzinakekela, ukukhipha abantu ababi abangalungile empilweni futhi mhlawumbe abakhathazayo. So njengoba kade becindisa labantu kusese ngasho nanokuthi mhlawumbe suke bekhona uzungezwe abantu abakwelekelelayo ekuletheni inxazululo ezekutheni inxazululo izokuhlela impisi mhlawumbe impilo yakho, noma ke zokulungisa isimo somndeni wakho, noma ke sokulungisa nje igceke leli lomzi wakho oneyinkinga mhlawumbe suke zikhona, kungaba ile igadlo noma ubuthakathi obuthile noma nje inkinga esuke zikhona phakathi emndenini wakho. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi ngilonde ubusise. Blessed. Kuleka kuyo Jesu.